Engasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma siyabona futhi namhlanje yabona nani ukuthi hayi yasebenza namhlanje umkhulu uzokasichazele-ke babukele emakhaya ukuthi yini le ababambene nayo ngayo namhlanje benayo bakumakhaya kanye nomfana wakho umkhulu laphaya kuphi usho isiguli. Sanibona amakhehla sanibikelela mkhulu sithi ninjani? Oh, siyaphila njani nabalaleli? Hayi kuyaphileka mkhulu. Hayi namhlanje nake ngibhizi nge-3 in 1. Yebo. Intelezi eqhube umuthi omhlophe kanye nobovu. Waphela umuthi omhlophe awubi namandla uma ukuthi uyimele uwodwa. Ubalula kakhulu. Kanti uma ukuthi unentelezi ezibovu. Yebo. Awu lawo strong khona. Iyona ke lentelezi engikhuluma ngayo enokumhlophe engithi i3 in 1. Omkhulu. Ngoba ke bisingiphelele sengakhaya yona manje. Yebo. Iyona ke le. Intelezi enamandla kakhulu impela uma ukuthi unesilwane. Yebo. Abantu bakini bahlukene nawo bakufulathela. Kulabantu ababathwebulayo. Iyona lentelezi le engilanda ngayo abantu. Inemithi emhlophe inobhubhubhu inoqhume nako konke. Omkhulu. Bafethu siyaphuza utshwala bomnandi impela yabo, kodwa kunabanye abafethu ababengadelelwanga ukuphuza utshwala yabo. Kunabanye abafethu ababengadelelwanga asebelahlekelwe izinto eziningi ngenxa yotshwala, asebebhidlikelwe inayimizi, uthola ukuthi umfazi usehambile, izingane ayisahlali naye ngenxa nje katshwala. So mfethu uma ukuthi wazi umuntu njengaloyo noma mhlambe ukuleso simo nawe usuthi nje ayicha ngeke utshwala sebongilimaze kakhulu, sondela kuBaba uDube. uBaba uDube unomuthi okwazi ukuthi uyeke utshwala, ufakwa nje kubona utshwala, kanti ungayekisa nomuntu usanokumyekisa futhi uma ukuthi uyabona ukuthi hayi cha usekhathazile sekushoda ukuthi ahambe emhlabeni. So uBaba uDube kutholakala ngenamba u072 544 6279 u072 544 6279. Ulaphayana ngasemfezi tavern eMgababa. Mawufika nje ngakhona ubuza ukuthi ubuphi uhlala kuphi uBaba uDube oyinyanga enkulu, bazokuyalela ke abantu. Kanti uyatholakala nasekhasini la kaYouTube uDr Dube TV. So u072 544 6279 uyabiyeka nje utshwala completely. Ngiyabonga. Inobhubhubhu inoqhume nako konke. Omkhulu. Hayi ngizophatha ke nayi le nduku ebovala le ephethe lensizwa. Omkhulu. Insulansula le igama layo. Omkhulu. Ayona insulansula le enamandla. Insulansula awushaya emakhaya uchaze ngayo. Hayi insulansula le. Ubamkhumba bemjeqeze bethi nangu eshona le. Lethu babheka le. Yebo. Abakubheki azibheki izitha zakho uma udlale. Yebo. Ziyashalaza. Yebo. Uyadlula sithule base ubhekile zihlele. Wena kunsulansula lo ubamkhumba bemjeqeze bethi nangu eshona ngale. Lethu babheka le. Yebo. Azibheki izitha zakho uma udlale into. Ingakho ke sithi 3 in 1. Yebo. Ngoba yenza yonke into. Lonto ongafuna ukuthi iyenze izophinda iyenze. Hayi iyaguquka. Iyodwa iguquka izinto zonke. Yebo. Ngoba igeza idlozi. Ngisho umsebenzi yawuthola uma ukuthi usiyakhuluma ngomsebenzi yawucela lapha ezibeni ucela kwabakini umsebenzi uyaphuma la. Yebo. Ikona ukuthi ithi ukuhlaba kancane. Yebo mkhulu. Ngoba sibiza 2500. Yebo. Ngoba yenza yonke into. Yebo. Ngoba ngisho isibhama ngeke sikushayele lama sokuthiwa uyidlile lentelezi uyaphuma khona lo yakhona. Ngisho icala la uma ukhulumile emazini wacela kwabakithi ucela lokhu nalokhu hayi icala ngeke likulahle. Yebo mkhulu. Inkulu umuthi omkhulu lo. Yebo. Esikhuluma ngawo impela. Yebo mkhulu. Yeah. Kunjalo mkhulu ngoba ngikukhumbula kahle mkhulu uke wayichaza naphambilini evidweni wathi even i-boyfriend yasebusuku noma i-girlfriend ekuvakashela ebusuku mkhulu iyabaleka lama ukuthi udlala intelezi. Ihamba yosithela ngale. Yebo. Ayiphinde ibuye i-boyfriend yasebusuku evakashela umuntu la ayidlaliwe ingqondo la. La. Yebo. Yeah. Uyopheka ke mkhulu namhlanje nalomuthi wona lo siwupheka namhlanje mkhulu. Yawakha namhlanje.
Yebo. Inkinga yomuthi le Yebo. oveze ngale indishi le engale khona bezoyibona abalaleli ukuthi hayi kuyakhiwa la akudlala. Yebo. Sayikho. Yebo. Nansi nabo uvuma abamhlophe ibona lapha Umhlophe. uvuma omhlophe. Yebo. Hayi nobhubhubhu bakhona nogugu bakhona. Hey kubi kakhulu kunakele. Yebo mkhulu. Hayi impela hayi kunzima kakhulu. Kodwa mkhulu wenze njani-ke umuntu lo omgeza ngawo lo muthi mase ecela mkhulu uphinde uqasisele abalaleli emakhaya ukuthi wenza njani lapha emkhuleni mase esecela kwabakubo ecela emakhosini eziba ecela lapha emakhandeleni mkhulu. Phela ngaphambili ukuthi siyomgeza. Yebo. Ngifune ikhandlela eliyelo elimhlophe. Yebo. Okuyilona phela afika lilayithe awalayithe lamakhandlela acele kwabakubo. Yebo mkhulu. Bese kuyaphinda-ke uyacela emakhosini eziba. Ngoba le qala khona uqala kona amakhosi eziba esakhuluma. Yebo. Mase iphatha amashumi ayisihlanu. Yebo. La mashumi ayisihlanu-ke uphonsa ngalinye. Acele kwabakubo. Yebo. Aphinde aphonse elinye futhi. Yebo. Acele kwabakomalume wakhe. Aphinde aphonse lesithathu. Acele futhi kwabakomalume kababa wakhe. Yebo mkhulu. Nelika-4 acele futhi komalume kama wakhe. Yebo. Futhi leli ka-5 leli sithe lokuqala isho. Yebo. Elamakhosi eziba. Elamakhosi eziba lawo. Waphela ngeke umane uyenza into ungayicelanga khona. Yonke into oyenzayo uyicela kubona. Yebo mkhulu. Nabo futhi basuke bezokulekelela kuleyo nto osuke uyicela. Yebo. Isuke izophuma ibe yona njengoba uyicelile. Yebo. Yebo. Sesiyaba siyogeza nje usudlule kubona. Bona ukhulume nabo kuqala. Yebo. Yebo mkhulu. Ya. Hayi siyezwa mkhulu siyabona impela ukuthi kubi namhlanje ngiphethe nokuba emakhaya emkhulu futhi nihlanganisa namhlanje neyishova mkhulu. Nayo inkunzi yale phezulu eTraskay. Yebo. Naya lapha ekhonini. Yebo. Ikhulume sizwe nayo lithini. Yahlaba lapha. Ikhulume sizwe kithi. Wenzani lapho? Umsebenzi okhona. Yebo. Yasetshenzwa ngabantu. Lapha abantu. Yebo. Yebo. Umuntu belaphele nje kuphela. Konje uthi wena ukuyiphi indawo sizwe kithi? Mina ngilapha eNtabankulu. Sentabankulu. Sibonge mkhulu. Hayi siphethe insizwa la siyahlanganisa ubona izinto ziba zinhle nje. Sibophila izizwe ngezizwe. Yebo mkhulu. Sihlangana nazo yonke indawo nase-Cape Town. Siyahlangana nensizwa sibophila induku engasukumeki phansi. Kusuke kunjalo. Yebo. Ya. Hayi babukele emakhaya zibonela ukuthi futhi umkhulu uyayiphehla futhi uyayishova uyayakha futhi 3 in 1 namhlanje niyabona babukele emakhaya ukuthi iyakhiwa khona la ekhaya adube babukele emakhaya ayakhiwa kwenye indawo ayithengwa esigodlweni somunye umuntu ayithenga kwenye indumbu yomunye umuntu la kwakhiwa okwale ekhaya okwakhona la kamkhulu Dr. Dube esigodlweni. Ngiyabona babukele emakhaya ake siphinde sibonge babukele emakhaya sivalelise futhi mkhulu ake sivalelise nasibabukele emakhaya mkhulu. Hayi sithi inkosi ngibusise nonke balaleli. Yebo mkhulu. Bakwethu siyabonga. Yebo. Ni like ni subscribe babukele emakhaya siyabonga kakhulu. So bangishaya isikhuphungile shaya mathambo shisimbe bonkhipha indaba zabo ngikhanyisele gogo Elasahlukana ekhaya. Lapha akadingi ukwenza nje izinto uthandeke noma